Sisamile kanjalo ngezinyawo zethu. Ngiyacela ukuhlonipha umfundisi wasekhaya, umfundisi uButhelezi kanye nomama ne-leadership yonke yebandla. Ngiyacela sibahloniphe ngezandla ezinkulu kakhulu. Igama leNkosi. Ngicela ukuhlonipha our senior father, Baba uBishop SP Ndlovu. Siyathokoza kakhulu baba ukuba sime ukhona phakathi kwethu. Ngiyacela sihloniphe ngezandla ezinkulu kakhulu. Igama likaJesu. Abefundisi bonke abakhona nomama bakabo angizubabiza ngamagama. Ngicela nihloniphe kakhulu khona benu ngegama leNkosi. Obaba, omama, intombi, insizwa, abantwana abancane abasisizayo ngokusidlalela, abahlabelelayo nabashuthayo, siphume kahle kulezo izithombe kuyosijabulisa lokho ngegama likaJesu. Amen. Cela sihlale phansi bathandekayo. Asibonge kakhulu Shenge, mphathi wohlelo. Ngiyabonga kakhulu ithuba engilithatha ezandleni zakho Ndosi. uNkulunkulu makakubusise. Asithokoze kakhulu Shenge ithuba iNkosi esivulela lona ukuba namhlanje kusihlwa sibe ingxenye yalomhlangano uNkulunkulu awuhlanganisile namuhla kwaNdengezi. Uyintokozo enkulu ukuba sibizele ukuzokhonza uNkulunkulu ndawonye siyibandla likaKristu Jesu. Sanibonani bazalwane. Kusenhlizweni yami kakhulu ukuthi ngingamoshi kakhulu isikhathi. Umuntu benosuku olubhizi kakhulu. Ngiyawuzwa umzimba wami ukhathele, kodwa umuntu wangaphakathi uhlale evutha njalo. Ngiyacela lapho mfana kithi nami ngiyayithanda lento ethi nginjena mangisaqala ngathi angizukusho lutho. Nami ngisaxhuma isithunywa sami nesendlu. Into yami nje uyangazi ukuthi ngumuntu nje nje. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngicela sithole izwi leNkosi bese siqhubeka nohambo lwethu leNkosi namuhla. Ngizobusiseka abathandekayo. Lobu busuku usazoba intokozo enkulu. Amen. Angazi noma ngalikhumula yini ibhantshi. Ngiyacela nje ngenkulu inhlonipho. Ngizwa ukushisa. Ngizama ukubamba isidima nami ngoba nami ngiyigospel. Kodwa ngiyezwa ngiyacela ningivumele bazalwane ngikhumule ibhantshi. Uma ikhona sifundelayo, cela sifundele izwi leNkosi Zenzo chapter number 12. Cela siqale ukufunda uverse number 1. Siyofika verse number 17. Ngicela nje kube umuntu ozoba nesineke ukufunda. Uma ikhona onethenda, bona abantwana bonke bayabaleka bayangishiya la. Noma ngabe ufunda esikoleni ke khokho ischool fees yakwazi ukufunda izwi. Ngiyacela usifundele igama leNkosi. Khona ongasifundela izwi leNkosi. Thank you. Zenzo chapter number 12 from verse number 1. Bese unokwanda uphi? Cela angifundele. Zenzo chapter number 12 verses number 1. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetro. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba wamfaka etilongweni, wamnikela emaviyweni amane. Yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho ke uPetro wagcinwa etilongeni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu.
kaNkulunkulu. Kwathi mhla uHerodi ebeza kumphumisa ngalobo busuku uPetro wayelele phakathi kwamabutho amabili eboshiwe ngamaketanga amabili nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Bheka yafika ingelosi yenkosi kwakhanya ukukhanya etilongweni yamshaya uPetro ohlangothini yamvusa ithi, "Shesha usukume." Ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Ingelosi yathi kuye, "Qonga, ufake icathula zakho, wenze njalo." Wenze njalo. Yathi kuye, "Yembatha ingubo yakho ungilandele." Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi kuyiqiniso kwenziwa ingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. Verse number 10. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili bafika esangweni lensimbi eliya emzini. Labavulekela ngokwalo. Baphuma badlula isitaladi sabasinye. Ingelosi yayisimshiya masinyane. uPetro esesegulikile wathi, "Manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerodi nakukho konke okubekwe yisizwe sabaJuda." Sekumkhanyela lokho wafika endlini kaMaria unina kaJohane othiwa uMarku, lapho bebebuthene khona abaningi bekhuleka. Esenqonqotha esivalweni sesango yeza intombazane ukusabela egama layo linguRoda. Isilizwile izwi likaPetro ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza, kepha yagijima yabika ukuthi uPetro umi ngasesangweni. Kodwa bathi kuyo, "Uyahlanya." Yona yaqinisa yathi, "Hayi, kunjalo." Bona bathi ingelosi yakhe. Kepha uPetro waqinisa wangqongqotha. Sebevulile babona ukuthi nguye, bamangala. Wayesebaqhweba ngesandla ukuba bathule. Wabalandisa ukuthi inkosi imkhiphe kanjani etilongweni. Wathi, "Bikelani uJakobe nabazalwane lokho." Wayesephuma waya kwenye indawo. Asivala amehlo sithandaze. Igama lenkosi liyoyiqaba ophephela ophephela kulo yakusindiswa uya yakusini abayokhuleka abayokhuleka egameni lenkosi khuluma ngezwi lakhe linamandla usebenze impilo yethu usebenze ukuphila kwethu nomphefumulo wethu ngalo ukuze udumo luze kuKristu kusa nomoya ingcwele egameni likaJesu amen.
la sifunda khona abathandekayo sithola udaba ngohlobo oluthile lwabantu okwehla isehlo esithile ngaphambilini. Mawufunda ivesi lokuqala lithi uHerod walula isandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Kusho ukuthi ibandla lihlushwanga lonke, kodwa kwaba nengxenyana ethile yebandla eyahlushwa. Malibonga igama lenkosi. Kuthiwa esalihlupha nje ibandla washintsha istrategy sokuthi mayehlupha akaneliseki kahle. Lethi izwi lenkosi wabulala uJakobe umfowabo kaJohane, wambulala ngenkemba. Lithi ke emva kwaleso senzo sakhe waseyabona ukuthi abaJuda kuyabajabulisa embulala ngenkemba. Cela ibandla lonke libheke ngakimi bathandekayo. Uthe mayiqeda ukwenza lokho ebona ukuthi bathokozisile abaJuda, wadlulela phambili wasebamba uPetro. Mayebamba uPetro ngesikhathi esalihlupha ibandla, asibhalelwa la ukuthi ibandla lathandazela ukuhlushwa kwalo. Noma esebulala uJakobe umfowabo kaJohane, asizwa kuthiwa abomndeni nehlobo noma ibandla ekhonza kulo uJakobe la yokhuleka. Kanti uzothi mayebona kumnandi lokhu uHerod akwenzayo. uHerod wayinkosi embi, wayenonya. Mayebona ukuthi into embi ayenza iyabathokozisa abathile, wayefuna ukuqhubeka ukuze naye azizwe enamandla. Kanti kulolu uhambo lwakhe lokuhlupha abathile bebandla, usezothinta umuntu oconnected nabantu abazi umuntu. Nikhona bathandekayo, uzothinta umuntu obizwa ngokuthi uPetro igama lakhe. Wamthatha uPetro wamvalela etilongweni. Umbiko oqala wahlupha abathile bebandla, akuthandazanga umuntu. Wabulala uJakobe umfowabo kaJohane, akuthandazanga umuntu. Kanti njengalokhu uHerodi elokhu enza lezi zinto ezijabulisa abaJuda, ibandla liyacikeka. Ibandla lakhumbula ukuthi akekho omkhulu kunoNkulunkulu wabo. Ibandla lathi njengalokhu esebambe uPetro, akekho umuntu esingayokhala kuye ngaphandle kaNkulunkulu umenzi wento zonke. Lithi iBhayibheli ibandla langena endlini kabani bathandekayo? KaMariya. Labuthana ndawonye. Kwaphuma i-announcement ethi njengoba size la, noma ngabe unazi ingxakeko zakho zasekhaya, cela uyishiye ngaphandle komnyango, ngoba njengoba sibuthene la, enough is enough. Njengoba sihlangene la namhlanje, angazi ukuthi ubani owawenza leyo nguyazana yokuthi njengoba sila namhlanje uHerodi usihluphile sahlupheka, wabulala uJakobe ngenkemba wafa. Kodwa manje usethinte uPetro, lo ekhipha isimemezelo bathandekayo, wathi ngicela noma ngabe unezingane ezihluphayo ulimise kancane udaba lwakho. Noma ngabe impilo yakho ayihambi kahle, kodwa ke uyimise indaba yakho. Sonke siyangazwi linye, ngaphimbo linye kuNkulunkulu. Sicela akhululeke uPetro. uHerodi umbophile uPetro, wamfaka in the inner cell. Ibandla lathandazela uPetro, lamkhulekela ngesineke. Ushuthi ibandla lathi malivuka ekseni lathi into esihlanganisela umthandazo ngoPetro. Wathi omunye isinkwa anginaso, kodwa sobuye sibone indaba yakho nesinkwa.
Akafila Masai. Kodwa into esihlanganiselana ukuba asiye kuNkulunkulu ngoPetro. Ngesikhathi ibandla likhuleka, ngesikhathi ibandla lithandaza, limqondo omunye, linhliziyo nye. Awunikhona abathandekayo, lihamba ngolayini owodwa. Lowo mthandazo webandla wakhuphuka waze wayofika phambi kaNkulunkulu. Belokhu besho njalo bathi somandla khulula uPetro, somandla khulula uPetro. uNkulunkulu mayelunguza emhlabeni wafica ibandla lithandaza lishinto eyodwa lithi khulula uPetro. uNkulunkulu wezwa isikhalo sebandla likhalela uPetro. Ake ngime kancane kule ndawo. Kuyenzeka ibandla libe sengxakini, kodwa ibandla lithi lizothandazela ingxaki, kodwa bafika abantu ingqondo zabo zihlukene. Omunye ethi bheka usizi lwami Nkosi, kodwa isiqubulo ababizelwe kuso sithi sizokhulekela uPetro. Uma bethandaza impendulo zingafiki, kube sengathi lo abathandaza kuye akezwa, kanti lo abathandaza kuye kulula ukuzwa kwakhe. Uma abantu benhliziyonye, uma abantu bemqondo omunye. Leli bandla elalikhulekela uPetro kwakungabantu abayinhlanganyela, benazi inkinga zabo, kodwa bathi lesi sikhathi esokukhuleka kuNkulunkulu sikhulekela uPetro. So into yamithi kuyenzeka sibuthane sithi sizocela ukuthula, kufika omunye ozocela imoto. Mayikhuphuka imthandazo ihamba nezikhala, ihamba isala. Ngoba abantu abathandazayo bathandaza kuNkulunkulu kodwa bona bahlukene. That is the reason why ibandla uma lithi lizothandaza lingenayo imandate ayizi impendulo. Kodwa sithola ukuthi sengiyafudumala ngiyazini. Sithola ukuthi lana uNkulunkulu ezulwini waze wathinteka. Lithi iBhayibheli wathuma ingelosi. uPetro njengoba esetilongweni uvalelwe, kodwa ibandla elikhululekile layeka into zalo, lakhulekela uzakwabo. Selashonaphi ibandla elithi umama uMkhize siyamazi, wayefika ahlale lapha yini emxakile, singeke yini saya komdala wethu siye ngodaba lukaMkhize, nami nginolwami udaba, kodwa besingeke yini. Yashonaphi into ethi thwalisanani imithwalo yenu. Ingoba ibandla liyaxokozela, ibandla liyathomoya kuphela, ibandla lisaye emthandazweni. Bese kube sengathi uNkulunkulu wakudala uthi angimemezele ngithi lo Jehova wasemandulo owayephendula, wayengaphendula abantu abathulile emlonyeni, kodwa wayephendula abantu abathandazayo. Into eyenza izinto zethu zingezi kithi asikuye emthandazweni, sija ukuhlangana nje engathi size esitokfeleni, kanti ibandla laqala, ibandla lahlangana emthandazweni, ibandla laliletha indaba zalo emthandazweni. Wikhabhadala sayina, ibandla laqala, ibandla lalikhuphukela kuNkulunkulu ngenhliziyo eyodwa, ngomqondo wodwa, ngesizathu esisodwa, beye kuNkulunkulu. Kuthiwa cela nethawula ngiphe, kuthiwa laba leli bandla lathandaza ngesineke. One, into eyenza umuntu othandaza yaphendulwe akona ukuxhamazela. Ngoba noma ungayeka ukuxhamazela into olokhu wayithandazela ngo-2010, ngabe uphenduliwe namhlanje. Ingoba uyangena emasangweni ufika uthandaze ungabi consistent, ufika uthandazele lokhu namhlanje kuthi kusendleleni usucela okunye, kujike lokhu kudedele lokho osukucelile, kuthi nakho kusendleleni uphinde uthandazele okunye, kuze kube sengathi uNkulunkulu akezwa. uJehova isandla sakhe asifinyezwanga ukuba singasindisi, kanti nendlebe yakhe inzima ukuba ingezwa.
into eyenza kube ngathi akezwa ingoba abantu abekho consistent emthandazweni. Sengizoyeka. Uma ibandla lithandaza, it is my prayer kule generation ngisakhona ukuthi siphume emidlalweni wecawe. Siphume kwi-entertainment yokuthi make wababona abantu begcwele basuthi siyogida kuze kushaya u-11 ebusuku. Bekunganjani masingavele singene esiguqweni sithi akube yilowo nalowo okhathazekile enhlizweni yakhe angabe sakhathazeka. Ngoba uJovi abathwala bakhe, uJovi abaweza ngaphesheya, akube yilowo nalowo onesicelo sithi iy'celo zenu mazaziwe kuNkulunkulu ngokukhuleka nangokubusa nangokubonga ushibandla elimaziyo uNkulunkulu wakhe. Leli bandla mina ngiyaqonda ukuthi la mazi uNkulunkulu wakhe ukuthi unamandla okuphendula. Basebethi kodwa ake singathandazi ngokuhlukana, ake size ndawonye. Engathi apostoli wami le generation esikuyona ingaqala ngomthandazo. Qala before izinto ezivela ngomthandazo bafune zona. Angiphindi. Engathi bangaqala noma singaqala ngomthandazo ukuze ama result omthandazo singafuna ama result and then we go for prayer. Engathi singaqala ngeprayer ukuze prayer isizale lama results. Ingoma engihlabelelela ithi abayokhuleka hayi abayohlabelela, ithi abayokhuleka hayi abayothomoya kusho mina, ithi abayokhuleka hayi abazokhwekhwa, ithi abayokhuleka hayi abantu abazogida kuphela. Kusho ukuthi imfihlo yempendulo isemthandazweni. Onjani umzalwane ongathandazi enedingo? Leli bandla lalinesidingo sokukhululwa kaPetro. Labona ukuthi masingahambisa imvuselelo siyayilahla. Lathi leli bandla lathi asithandaze. Ngicela ukunitshela abafowethu into engiyidiscovered. I'm not angifuna ukisho angazi uyichaza kanjani lento. Angiyena umuntu oyisichaza amagama, especially when it comes to the word like dividing. Kodwa khona imfihlo baba wami engitholile la. Le ethi they prayed earnestly. Lapho ngifike ngakha ukuthi kusho ukuthi bazinqumela ukuthi singakaphendulwa asiphumi kulendlu, ukuthi uSimakade engakawenza umangaliso asiphumi kulendlu. Manje nginenkinga nabantu abangenayo bahlalela uSimakade usuku olodwa baphume kusasa bamthuke bathi unendlebe kodwa akezwa futhi uyakhetha. Kanti leli bandla lahlalela umthandazo. Manje umthandazo awuyona into emnandi ngoba amagama ayaphela emthandazweni, kodwa inhliziyo uma inamathele kulowo methembayo uzwakala ukuthi baba ngiyazi ukuthi noma kunje manje noma ngamnyama manje kodwa nginethemba elilodwa ukuthi kusasa kuzokhanya. Lawo mazwi agijime aye phambi kwesihlalo athi nimzwile inethandazo emhlabeni uthe kuzokhanya. uSimakade athumela igelosi ithatha ukukhanya ikulethe lengelosi engikhuluma ngayo manje isilethe ukukhanya ngoba kuthandaza umuntu othandaze ngesineke. Wathi baba ngiyazi ukuthi noma abantwana bengasebenzi kodwa ngiyazi ukuthi ungayenza indlela. Lawo mazwi awashe emthandazweni usuka ingelosi yothi baba umzwile na. Ngicela nje ngenxa yalamazwi asemthandazweni kuphuma ingelosi seyiphethe imisebenzi yabantwana bakho. Ifike ibanikeze bedaka utshwala, ifike ibanikeze behlele emkipitweni, ifike ibanikeze bebanjwe izinto ayinikezi bona kahle kahle kodwa iphendula umuntu othandazile. Akekho umuntu othandaza kuNkulunkulu angamphenduli. Kuthiwa la leli bandla
lamthandazela ngesineke ngingakasindiswa early in the 2001 2 3 ugogo wami ngangiye ngimuzwe mayithandaza ethi inkosi laba bokhalo lwami noma nkosi batholwa amantombazana la ekhaya ebathole bafanele kodwa ngenxa yevangeli elamukelwe yimi ngiyabanxusela nkosi ukuthi bakhumbule usho lapho uJesu simuzwa ngendaba kodwa imithandazo yahamba ibanga yokuthi mhla kushunyayelwa endaweni ethile ngiphakamisa isandla ngamukela uJesu akuphendulwa mina kodwa kuphendula isalukazi sathandaza salokho siphindelela shana dala sila mathai silokho siphindelela wabazalwane kuyathandazwa noma kungaba sengathi akaphenduli siyothandaza azaphendule ukuthi ungayiyeki ukuthandaza ngoba sekuphendula abafika emva kwakho uyathandaza noma sebephenduliwe uthi inkosi ngikhona nami mawukhumbule loya kusho ukuthi nami ungangikhumbula leli bandla leli lamkhulekela earnestly manje ke umuntu othandaza ngesineke mamshenge akuyena into ozothi eqala manje uthandaza bese ethandaza ngesineke manje lo muntu awuvela uthi ufike emthandazweni uba serious uba devoted in prayer wathi ngintshela imfihlo obaba bangasitshelanga yona umthandazo musa uqala uyabhora phela amagama uzuntshontsha imthandazo yabanye uzama ukuqhuba isikhathi kuze kufike la kuthinteka khona inhliziyo yakho ngqo uma usayile nhlobo eyigebengu esikhulisa manje ethi imifika nje inika imic idubule kuvuleka izulu siza ukuthi hayi sonke siphambi kwesihlalo isho amagama eyawezwa ogogo nobaba bewasho yawezwa enamandla aqhubeka benamandla kodwa mhla umuntu wathi baba yimi lo nkosi nansi inhliziyo yami embi ngicela ungihlanze awubasani khona kodwa athi umuntu yimi lo ngiza kuwe nginje athi yimi lo nkosi ngiza kuwe nobuthakathaka bami lo muntu uyadlula efwini labasendulo angene efwini lakhe umembozwa amandla abazalwane angambozwa amandla kudala kodwa mbozwa amandla amanje yezwakala phela bosolo kulula ukuza umuntu ongathandazi mayedwa yabona lo othandaza mayesenathi uba light enamagama amakhulu aningizwanga lo othi ngifuna ukufika lapha esontweni manje banginika imic ngifuna ukuthi ngithi umgangathi weindlela ayibheke eJerusalem ngeke ngasithinti thina leyo nto kutshela athi wena uma kuxhoba yakhawuleza leyo nto idlalisa imizwa yethu ngoba siyamazi uNkulunkulu awukakafiki khona ngingakhuluma namhlanje ngithi khona abantu abaqondanisa ngamnandi amagama engathi bashela intombi mabethandaza kuNkulunkulu kodwa umuzwe ukuthi iweight yasemthandazweni akanayo intana amagama usimakade ngathi angavusa igeneration ezothi mayithi baba egameni likaJesu kunyakaza isekelo ithi egameni linamandla mayethi kwehlumlilo kungavuka amadlimbozi manje angazi ngiphuma kanjani kulento yokuthi in this generation angazi kwenzekeni I don't know ukuthi kule generation sinabantu aba-eloquent in speech. Father God, you said in your word we shall command the mountain and the mountain shall obey. Oh Lord God, kusho umuntu o light amadibona athi qeda athi amadibona lale othi ngintshela imfihlo mawuthandaza awukho umthandazo wakho ongarekhodwe ezulwini nakwaSathane. Shuthi umthandazo oyimina namhlanje
amadimoni ayawurecord awubhale phansi mawusufika nawo kusasa athi lo mthandazo usishisa izolo ayi usenkingeni ngisayoni mina athi amadimoni lo mthandazo lowo usishisa izolo so njengoba usuphinda namhlanje seakusawona umthandazo sekwamagama nje esizwalalela kodwa isimo sona uzothi mawuthi amen siphinde sithi ba phambi kwamehla njengoba nasezulwini kunjalo nje ukuthi imithandazo ethi masithandaza inyuka njengephunga iye kuNkulunkulu nalapha yayimathi musani bazalwane ukuthi mawunikwa ithuba lokuthandaza udlale khona abantu abayomfika uSathane emela noNkulunkulu emela bathi baba ngathandaza athi uNkulunkulu hawo ngakuzwa but it was a copy and paste that prayer already ubaba uSibani wayesenginikile wona so ngikwazi ukuthi ngingathatha into kukwenza enjalo ngilinda ukuphendula ukwenza kuphinda kungene wena uzo bazalwane akarojwa uNkulunkulu leli bandla lamhlakaniphela lathi asihlangane sibe hliziyona sibe moya munye sibe ne prayer request eyodwa the reason why izinto zakho zingalungi siyokubeka izandla sikugcobe sikupeyide sikugqume sikuphalazise it's because awukho awunasineke wena nje kulonyaka ubucela imoto usushintshile sofuna umuzi ezulwini lana bazalwane ezulwini kusathiwe ake nihambe niyobheka ukuthi how can we manipulate the systems of the earth ukuze unokwanda thola imoto izulu lingakaphumi nangomnyango ngesikhathi zithi siyehla nje ingelosi zibuye zithi uNkulunkulu usiphathise ukuthi asiyomnika imoto hayi usefuna umuzi athi uNkulunkulu ake nibuye niphinde nginithume ke manje seniya la kulungiswa khona imizi ngizweni baze ngiyanishumayeza nje mabe sathatha ama step awu5 usushintshile baba ngicela ngibusise ngodark tall and handsome sibuye ingelosi sithi baba hayi lo muntu wakho akazazi ufunani ingathi manje usefuna indoda athi uNkulunkulu hamba nolanda indoda eGoli lilethe eThekwini indoda isasebhanoyini useshintshile uma Nkosi ungangiphi umsebenzi athi uNkulunkulu ujikisana leyo ndoda niyomfunela umsebenzi uyogena uphume ungene uzuthuka uNkulunkulu uthi akaphenduli kanti wena awunasineke mina lento yomthandazo bayazokwenza lento yomthandazo ngangivusa ngo1 uthi let us pray before I pray sithandazelana ngoba ngifuna mangiya kuNkulunkulu wami ngiyomtshela baba sekuyimina futhi sengiphethe udaba ke manje olunje hayi lentothi baba Jehova uyakwazi engikufunayo nginike Nkosi uNkulunkulu avula amaqoma nezingqolobane akalaza athi ngizomnika nathi ayi kunokuthi ngimflade ayake ngimlinda decide ugcina ungatholanga lutho ngiyangizwa bathandekayo leli kibandla ke sengifuna ngasemaphethelweni leli kibandla lavele uNkulunkulu lamjaja ngokuthi sesindawonye futhi sesinhliziyonye sesimqondo omunye sayizwa ngobaba lento senza yona manje uNkulunkulu kwamphoqa noma ngabe ubesalinikela ibandla esandleni sika Herodi kwamphoqa ukuthi ibandla alilande esandleni sika Herodi ngenxa yemithandazo yabantu abanhliziyonye angithi usuyabona ukuthi uma ungase ube nawe ube enhliziyonye nalo ayikho into engayicela kuNkulunkulu anganinikezi yona so into manje shayayo omunye ufuna ukuvela ngamandla akhe nomunye ufuna ukuvela ngamandla akhe leli bandla lakhetha umuzi owodwa lathi noma ngabe kulowo muzi lowo kunendlala asizile endlaleni siyohlanganela umthandazo noma ngabe lelo bandla umama wakhona ushawa indoda asizelanga lokho
sizothandazela uPetro. Lithi iBhayibheli yaphuma ingelosi ezulwini yafika kuPetro yamshaya ehlombe yathi sukuma. Kwathi mayisukuma uPetro yathi faka itathula. uPetro ngoba ngiboshiwe nje kwasho ukuthi sekuzwakela imithandazo yebandla. Mase kuzwakela umthandazo webandla ayikho into engame endleleni yomuntu othandazelwayo. Noma ngabe waqalekiswa kini awubazani khona kodwa kwathiwa awuyophuma umshado uma sike sahlangana sabiza igama lakho into zakho ziyoza zikuthinte emahlombe zithi sukuma awubazalwane. Into engichaza ngaleli bandla uthi ingelosi ke yamthinta uPetro umuntu oqala ongakholwanga uPetro ngoba lithi wathi sephumile ibangana wathi sengiyabona ukuthi uNkulunkulu lo ngoba kusho ukuthi njengoba wayethukulula uthi akafaka icathulo wayitshela uyaphupha kuba njalo uSimakade mayikhulula abantu bakhe kuba sengathi bayaphupha. Iliphi lelizwi bafundi beBhayibheli lithi mhla kubuyisa ukuthunjwa kweSiyoni sasinjengabaphuphayo. Nini awulazi lelo vesi nangiphoxayo nami ngithi ngiyaquote phela ngithi khona abantu abazoqhuma bathi uma uNkulunkulu ekuphendula kuba sengathi uyaphupha. Buka njengoba uPetro othandazelwayo kungathi uyaphupha nabathandazayo abekho ready. Abekho ready ukuthi angaphendula. Balokho abathandazile nje kodwa into eyabenza baphendulwa yilesi sineke sabo. Esithi noma ekhathala omunye athi akakaphendula njalo akakaphumi njalo uPetro. Vuka salukazi idla amaphilisi kashukela uphuza umbhubhudlo ube right sibuyele emthandazweni. Isineke sithi isineke ophume yofesa ebuya umsebenzi engawutholanga akushiya ukuthi hayi ake simnike ithuba lokuphumela eminyanga kashawa umoya kuthiwa urejectwe ngaphandle la ngaphakathi silinde impendulo. No awukhona kodwa basala noma angaphuma ethi uyo-applyela usasa kuthiwe declined mayebuya ethi uyakhala kuthiwa udaba lukho ngawe sulinyembezi udaba lungoPetro ngoba uma nike nahlukana yizimpendulo obuka amakhaya nesixokoxoko. Uthe shada 3 years uyadivorce uthe zala abantwana babuye ingane angazondli kuba nesixokoxoko ngoba umndeni unjani. God is a God of unity. Bese siba nabantu abahoxovizwe abalethi uNkulunkulu abaphendula imithandazo yabo. uNkulunkulu uzokunilinda uqala uyokorobha imess oyenze ngaphandle. Lithi nizwe lenkosi mayithi ubani ongakhupukela endaweni kaSimakade engcwele lithi onjani onenhliziyo enjani manje ubona uzophendulwa kanjani njengoba unabantu ongabakhulumisi. Usho mina uyophendula kanjani imithandazo yakho kunabantu abaxabanisa ngolimi lwakho. Uyophendula kanjani imithandazo yakho kunemizi ebhidlikayo ngenxa yakho. Angiphinde futhi uyophendula kanjani nebandlo kulo uliqofa. Lo mthandazo yakhe iyafana nepoem. Kunohlobo labantu esinalo into zabo zime kanje emkhathini. uJehova ulinda inhliziyo uthi lamafinde wabophile yazi angikhuluma isizulu ngale elishowe engudwini uma inhliziyo yakho ubophile ungacabanga ukuthi izokhambela kahle izinto noma ungathatha izilimi zami uthathe kaButhelezi uthi baba ngiza ngamabhomu kaButhelezi raba shika raba shanda uNkulunkulu uzamngelela amabhomu akhe ngoba izilimi ezakhe uyazazi impendulo kodwa engayilethi uthi ngifuna ekakwenza khumaster hala mavina athi uNkulunkulu lokho ngiyakwazi kodwa inhliziyo yakho mayisenjalo angeke ngize ngikulungise wabazalwane ibandla lanamhlanje liyaphambili liyemuva ngoba liqhwebhana lodwa. Intsha angikhulumi ke okwentsha yethu baba wami intsha yethu sikwi-competition eyisimanga kodwa kuleyo competition silula sonke ngoba akekho opheke ibhodwe wathi ngemboze Nkosi. Wena ucabanga ukuthi yini abafowethu esishumayela nabo manje bayothaka
just like yona insango. Abanye bathi hayi ngoba ngiyakwazi ukushumayela kodwa angizwakali and angizali ithele. Ongcono angiyoyicontsisela into yami ukuze mase ngishumayela mangithi baphephuke bawe phansi afake iconsi. Ngutshela ukuthi makufika lo muntu onjalo bese kuza wena uthandaza. Kushiyana amandla. Ngoba la ngicela uyayizama lento ekhaya uye kuba yivile. Khona abantu abathi ngo12 baba sesiyalala Nkosi. Bowukhona emini baba ukhona namanje. Oh Nkosi lala nathi Jehova. Biyela leli khaya baba sisi. Lala nathi. Kusho yena athi lala nathi wena ongazeli ongalali. Athi uNkulunkulu ungazongijwayela kabi wena. Let me tell you something. If you want to see your life bearing fruit, be strong in prayer. I said this. I said this to one of my friends who are pastors. Ngathi mina into enenza nibe lula nomumenyiwe umpantsho wamantombazana usangena lapha eminyango ekushaya nge-high five. Sizwile thuzo eshumayela namhlanje ufike esho kuwe. It's because you take the scriptures as a book to be divided to people. Awuyithathi njengamazwi. Mawuyithatha njengamazwi uya kumnikazi wezinto. Ufika umthetho baba ngibiziwe eMaran Hill kupla kwanjengezi. Hamba phambili baba. Labantu ufike uvula indlebe zabo bangezwa mina bezwe izwi. Ngeke umuntu othandazayo abelula. Akwenzeki. Prayer will sustain you. Nangesikhathi sobuthuntu bengqondo yakho. Ungazoshumayela uthini umthandazo wakho ukuzalela intshumayelo. Noma ngabe uyiworshipa ukusukume la. Kuthiwa sicela uzosidumisela ungenayo ingoma. Ngesikhathi usukuma ialtar lakho lime ngeenyawo. Uthi uyafika uyihlelela ingoma edumile athi umuntu wangaphakathi okade uhlangene naye eksene ebathroom. Athi bengikulungisele le ngoma. Uyibiza ulayini owodwa kowesibili ibandla lihlangane kwehle ifu. Uze ne-altar elihlale livutha. Sangiqedile ukushumayela. Cela mawumuntu obevila phela ukuthandaza uze wazi ukuthi uphila ngomusa wabanye abathi mabethandaza hambela Nkosi ezihlotsheni zethu ngenxa yethu bese kuphepha wena engozini uthi wena uphephe ngoba you are a good driver kanti umzala wakho owazi ukuthi izinto yibikwa uNkulunkulu uthe baba mina nabendlu yami wabiza nawe wathi mina nabendlu yami Nkosi sivikele leso sivikelo saze safika nakuwe. Phela uPetro sizwanga kuthiwa wathandaza. Phela uPetro wangena emseni webandla. Azange athandaza uPetro. Kodwa wangena emseni webandla elalithandaza. Uyabona ukuthi mawungaba nenhliziyo eyodwa. Mfethu, siye kuNkulunkulu ngomthandazo. Ayikho into engeke sithole kuNkulunkulu. And eminye imithandazo bazalwane sengisuka la. Angifuni ukuvala kaningi. Sengisuka la. Kuneminye imithandazo ebekwe ku reserve. Go attend later. Heard but not yet attended. Heard but not yet attended. Ufikile wona wama. Kwathiwa siyawuzwa, siyawubona, kodwa safanele kolungiswa icharacter. Ngoba masingamnika lento ngabe siyamkhipha enje bese uyeka isineke. Kanti njengoba ulokhu uthandaza kuzokhandwa icharacter yakho. Uyazi kunabantu abathandazela imali ikhona ibekelwe bona kulinda ukuthi balunge bona. Ngoba useshile wathi meke wangibusisa nje uNkulunkulu mina bazongibona kahle omkhisi. Bazongibona kahle ondlovu bazongibona kahle ongema bazongibona kahle ombatha bazongibona. Ngifuna ukuthenga imoto, ngifuna ukuthenga umuzi and ngifuna ukubashuthela ngapostela. Athi uNkulunkulu niyabona ke
Niyabona? Ngimzwile kodwa ake niyibambe nime. Akathi ukulunga eze simbizi ngoba siyabizana sithi night of miracles eze ethuze miracle yakhe sibe simbeke izandla kuthiwe lowo salungisa i-character lo. Zifika izipho zabantu zithi kuthiwe character weqiwe kuthiwe bazalwane, learn to be a believer that prays. Uhlobo lo baba abadala nomama abadala nezintombi nezinsizwa kade zasindiswa. Umuzwa mekala nje ebika udaba lwakhe kuNkulunkulu ukuthi lo akakwazi ukuthandaza. uNkulunkulu baba somandla. uNkulunkulu yashaya amaphiko phezulu kwendlu kaFaro. Sigoloze simehlabomvu. Kubizwe ielder kwathiwa alizothandaza siyezwini. uNkulunkulu yashaya amaphiko phezulu kwendlu kaFaro. Avele ielder lamNkulunkulu ongabonwayo. Athi uNkulunkulu ayibo yimi njalo lowo bese kusukuma isalukazi eselokhu salipheka i-altar mhla sisindiswa sithi wena baba ukhona, sithi selokhu abakhona naphakade yobakhona uzwe wena odla izono kubanda amathumba wabandiswa yi-age abandiswa yi-altar. Khona abantu thina esiba-rejectile ngenxa bageja babeshumayela abaqondanisi kahle amavesi, kodwa labo bantu bane-altar lokuthi uma engakhuluma phezu kwempilo yakho uJehova akahloniphi isikole, uhlonipha ukuhlangana kwakhe. Yabona le vesi elithi ungayikhathi indoda endala alikhulumi ngey'khundla zesontweni, alikhulumi ngey'khundla zesontweni, incorrect uma ngirong, likhuluma ngomuntu okudala afika, lo muntu onesisindo ukuthi uma ungadelela yena kulula ukuthi uqalekiseke, ngoba akuyena umuntu oqalekisayo, yi-altar eliqalekisayo. Abazalwane ngiyangizwa yini? Nomuntu ongakubusisa kulona ikhehle elidala khona amakhehle aphuza imbamba la wanasibusiso. Awusengishiya. Isibusiso sizalwa ebhodweni. Ngiyancenga njengaleli bandla elamkhulekela uPetro. Kuthiwa intombazane yathi sahamba yamboneza yabuyela emuva. Yathi hayibo unangu uPetro, bathi akuyena, hayibo ungazobheda wena wala uyahlanya kusha abantu abathandazayo. Ngoba mayisephendula udida kwabona laba abamthandazayo. Mayisephendula lalela ngitshela, mayisephendula uNkulunkulu kuyodideka nalabo abaku-invite wafika wakhetha uJesu esontweni bathi khona into owenza ngayo. Ingoba usiyakuphendula. Anginishiye nalesi siyalo nalesi sifundo, ungayiyeki ukuthandaza uyekiswe izimo osabhekene nazo. 2, ungamngabazi uNkulunkulu wake wambona wamuzwa kuthiwa wenzile. Cela ibandla liphakamele ngesinye. Siyendelebe shitalabaya kusinana ila baba siyendelebe shitalaba khosiyende ila baba siyendelebe shitalaba ndalabaya koya mithati labati tapali bayi itamandi labakhoshi talabaya zina matipati tapati tabayi Itana namanda libakoshita Itana nabayeka yezende Ilabazi endelebebe kitanaba Ulabakasita Sila mama siete Sila mama koshita Ilabayi kapai Ilabakishete laboshi Simanda lababa yete Ilabakosita labaya Zipapakita baitila, ita papakita baitila, ita papakita baitila,
ila makoshita mandandadila zinana mandakoshina ila mamakoshende itapoi silapa ila maka ila manda I uyababasega kengaswesulu twalale namandla Nkosi yokuthula mafunga ngajiki ila makusheya ila baye ila banda libaka ila babazi iphanda